bese kufakazani bazalwane. Uma ungafakazi kusho ukuthi awunayo ini. Manje ngithanda ukunilekelela ukuthi ziningi izinto ezenzekayo abantu bethi bayafakaza kodwa bengafakazi ubufakazi obumiswe uNkulunkulu. Then amen. Amen. Bakhulume basho kodwa hayi lokhu uNkulunkulu akufunayo. Amen. Ingakho ke ngithatha leli vesi ubaba uMloyi aleqile noma ngafikanga kulo ukuthi uma ungaqondi kodwa uNkulunkulu uzobuya kwambulela. Nikhona bazalwane. Ngesikhathi siqala sixoxa ngendaba yokuthi asisayi kufeni. Lo ni bishop lami esukubuze leduze kwami. La thuluka nabamazi lathi te. Ayethayi ngeke baba. Asisayi kuphi? Anti nasitshela ukuthi uma kuphuma umphefumulo ukufa. Akazi makezwa kahle. Sazi lokho so ingqondo uma sekuthiwa asisafi manje kusho ukuthi umphefumulo usezophuma. Cha siyahlukana inyama nomphefumulo kodwa asifi. Akazi makezwa kahle. Ngeindlela ngelinye ilanga sengiyamuza ukuthi hayi sengiyaqala ukuzwa baba sengiyaqala ukucaca. Shumayela bazalwane ngathi baba mase khotha wami amavesi nami Wabakhothele elokuqala nje ilona leli lika John ukuthi okhona lodana iyophela noma efa elokuqala lelo elinye abaseThesalonika chapter 4 mthandi bazalwane bangabazi wangibuza lokho ukuthi manje ke angililanga kuJohn chapter 10 verse number 25 elithi okholwayo noma efa obanjani amabhayibheli ethu asho njalo kodwa mina ngilisebenzisa iBhayibheli lithi though he were dead. Ngicela ukubuza ukuthi lisho ukuthi noma efa alisho ukuthi noma efa lithi noma efi ngoba already wayesesethuneni uLazaro angazi bakezwa kahle kodwa ke noma ke sesethuneni kodwa uyavuswa angazi bakezwa kahle. Bese uverse 26 olandela lapho lithi lowo ke ophilayo akholwe bese lithi akasoza kubona ukufana akasoza afana nini bese libuza ukuthi uyakukholwa yini lokho na manje abantu abaningi bayasala lapho cishe ngizothi akuthe amaBhayibheli atoliwa abantu esebuyela ke language yethu abantu nabo babone ngendlela yabo ingakho ke bethe hayi noma ufa kodwa unjani uphila futhi leli ke lithi awusafi sebesele nenkinga abantu nikona bazalwane cha bendlula nje lapho kuleyo ndaba ukuthi uma kungacacile ngiyakhuleka uJesu anenze kucaca nikona bazalwane anenze kanjani lalelani angibuyeleleni la kule ndaba yokufakaza ngicela sibuyeleni 1 John chapter 5 ngasesambulweni asiye khona bazalwane ngenza ukulekelela njalo kuba umloyo ongiqalile wabangisukela ukuthi ke noma ke ngingambulekile kodwa ke kuzokwambuleka ekhuluma lapha encwadini yabaseFilipi ukwambuleka ngifisa lokho nje ukuthi ngidlulise kancane bese ke kuyadlula kwinkonzweni yesidlo leyo ubaba uMloyi abayihleli ngicela labazalwane ngicela sihambisaneni sifuna silandele leli verse lenu elithi onendodana unani ngicela uqale from verse number 9 uma samukela ubufakazi babantu yebo ubufakazi kaNkulunkulu kukhulu kunalokho
kuba ubufakazi kaNkulunkulu kuyilokhu akufakazile ngendodana yakhe. okholwa indodana kaNkulunkulu Ubufakazi phakathi kwakhe. Abazalwane bavele bafunde lelo vesi bese besinika intshumayelo enzima kabi. Bathi nje onendodana unani? Bese kuthiwa uthuleleni wena ungasho. Alright, qhubeka. ongakholwa uNkulunkulu umenze umqambi manga. Wenza uNkulunkulu umqambi manga, yebo. Ngoba ukuba engakholwanga ngobufakazi uNkulunkulu abufakazile ngendodana yakhe. imani kasambisaneni ubufakazi obufakazwe uNkulunkulu ngoJesu. Wena ongakholwanga yibo umenze umqambi ibuphi ubufakazi? Yilokhu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphilisile. Sorry, usiphile. Uphilo phakathi. Nansi into edingani itshela abantu malifakazi ukuthi ninani okunjani. Ngiyasaba ukusho lokho. Nalokhu ukuphila kusendodaneni yakhe. Ukugcizelele kulokhu kuphila kutholakala kubani? uJesu. Manje abantu abaningi bacabanga ukuthi ukufakaza izinto eziningi lezi ezikhulunywa abantu ngeke lokhu umzisho angazi makezwe kahle. Kodwa naku ubufakazi asinike bona ukuthi usiphile ukuphila kanjani. Kade siyibozi kodwa sanika ukuphila kanjani. Yeyelwe bantu mongalanda imisebenzi yethu la abantu bangabaleka abantu kwabashela insizwa ngiyazi yashonaphi uma imini ifakaza ithi ngake ngathi ngihamba nomunye ugogo ngidabula ehlathini elithile wathi ugogo uyajabula mntana ukuhamba kanye nawe ngiyabonga sebewelile ehlathini babewelila ngaphesheya babefika ngale wathi ngiyabonga khona umuntu lapho sebaqedile abantu wesebuza lo hamba nawe ubani lo muntu wamusha ugogo ngegama kanti usho yena lo kabahamba naye ukuthi akamazi wesebuza besethukuthela ngiyabasukela imina lo ukhuluma ngami gogo uthi lo gogo kwama sengathi useshonile ndawonye emiswa ukuthi uhamba nomuntu angazi makezwa kahle useqede abantu kodwa akamqedanga yena nikhona manje ngizama ukuchaza ukuthi kuyenzeka yabona leyo nsizwa le sike saba nayo la niyayazi akithi abanye bayayazi abanye abayazi sike saba nayo nje la umsebenzi leMpumalanga ayikho iyona iqeda abantu ithi endaweni ethile yafika yona yashaya isibhamu thina sifunde emaphepheni nakoredo twabaqediwe abantu erank kuyona izonikwe 1000 rand. So uma ke ikhuluma ifakaza imile laphambili sasisekandla kwezemvuselelo sila izofakaza yafakaza isho ukuthi uJesu ikhululileke seyiyaphila manje omunye angazi uthola kanjani bazalwane uthola kanjani inamba yakhe uyayithola uyamfonela uyamsindisiwe uyesihogweni ngoba waqeda lalelani noma wayeqeda abantu kodwa umefika kuJesu uphiwa ini okunjani lalele noma ngabe uyintombazana wabamba umgcobo wedwa uzela ingane yangabono sahlangana nomlenze udliwa izinja kodwa ufika kuJesu uphiwa ini okunjani. Iyona nto etshelwa abantu ukuthi nginokuphila kanjani. Yibona lento efakazwayo yokukhononda nani into ezafakaze kanjani umama umloyi ukuthi uJesu umnqobele ingenxa yokuphila okunjani
kuyakhuluma ukuphila okukufundisayo into odinga uyisho nendlela odinga uphile sinokuphila okunjani lalelani bazalwane uma nifaza abantu batsheleni ukuthi utholeni ngokwabukela igama ilikhonleyo ngicela ukubuza obani abantu babefakaza babatshela abantu abaningi noma nokuphila okuphakathi abaphakamile 1 2 3 4 5 nina abanye nini haleluya nina abanye nini angikuthiwa lana uNkulunkulu usinike ini ngicela uphinde mfundisi yilokhu kufakaza ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakathi lalelani hambani notshela abantu ukuthi ninokuphila okunjani akusafi uyafa into nokuphila okuphakathi endini asaba nosaba ngeke mina ngishaya ngifi bazobona sengishayiswe imoto noma ngashayisa imoto unokuphila okunjani umfundisi kaNeshumayela lamadodana abafana naba abathathu bamaHebheru oDaniel ngikhona bazalwane lithi iBhayibheli ngenxa yokwazi lemfihlakalo yokuphila okuphakathi uma kuthiwa bakhethe ukuthi bazokhonza uNkulunkulu omunye ongesiyena uNkulunkulu ophilayo uma ngenjalo bangena esithandweni somlilo babona ukuthi uma sidecide ukushiya lo uNkulunkulu vese sobe sesingene ekufeni lo mlilo siyawubalekela siyabona akazi ngizwa kahle basebeyidela bathi noma kubizana uNkulunkulu esimkhonza unamandla okusophula uma kungenzekanga wasophula la kodwa ngeke sikhonza abantu nikhona bazalwane wesevela ithatha ilungelo ukuthi ngizovela kuNkulunkulu abantu abangakholwa babona indoda yesine yathi inkosi asifakanga amadoda amathathu kwathiwa bewu-3 yathi ngibona owesine and ufana nendodana yaboNkulunkulu engakafiki uJesu emhlabeni sikhona bazalwane uma namukela uJesu ninokuphila okunjani hambani nifakaze lokho bese usho ukuthi ukuphila okuphakathi ke kade kuyisangoma kungenisa ubungoma kade kudakwa utshwala ngayeke udakwa alikhona usuchazile ukuthi utholeni qala manje nina nibhizike makutafakazana indoda nendlela yakuhlupha ngaso sengaze ngahamba ngashiya nekhaya lami bese besha abantu bathi nathi bafuna lalela wena lethi into uphila nikhona bazalwane njani ngibona nje bazalwane ingane ngizele ngendlela edawa ngayo lenini sizale ngathi kune crash ekhaya iyafakaza njani sewunane ekhaya bese bethi labo balaleli ufune njani sibe nama-crash ezingane sayiphethe kahle haleluya lalela udonsa le ndaba yokuphila okunjani bese-ke uveza ubufakazi bamandla awavele ukuphila batshela ukuthi akwesaba ukufa ngicela ubona abakwesabayo holo abasesaba ukufa hands up abakwesabayo bokufa okay abekho ngicela ubona abangakwesabi sekudlulile kufeni haleluya yebo khamba kumlozi ngicedela lo verse nje bese ngiyasuka nami la ngidedela abantu abazozala phambili baniqhubeke nisikole onayo indodana nokuphila onayo indodana unani qedela ongenayo indodana kaNkulunkulu akanako ukuphila noma rice noma hlale esitezi noma gibela imoto ezinegama ezilonke engenayo uJesu akanako ini ukuphila kuzona izinto eziphathekayo amen verse 13 ngilobele lokhu ukuze nazi ukuthi nokuphila okuphakathi ninenkolwe egameni lendodana kaNkulunkulu ngilobele lokhu ukuze nazi wegogo wazi ukuthi unani onjani leli bhuku lonke leli libhale
Hawe bakwethu. Hayi ukuthi nibuze, nazi ukuthi ninani. Omnjani. Libhalelwe lokho. Nginilobele lokho. Isho ngesilungu wena written. I've written that Kuthi nazi. so that you may know. Nazi. So that you may know. Nazi. So that you may know. Nazi. So that you may Ukuthi know ninokuphila. that you have got eternal life. Ni otheniyazi mina. Abanako abathi hands up. Washo njalo kokumube. Wathi siwe. Wathi Penseni. Wathi Vos. Wathi hands up. Ifundiswa lezi engizazi ifundiswa lezi zayihlezi umyehlezi zavele zavuka zontathu zaba ngenyawo abantu abasizwanga isingisi uthe ukhokho hands up bona baba ngenyawo sibabeza ukuthi ukhokho uqonda ukuthi abambe bese endaweni ezahlukene ama cabanga othisha futhi bathathu What am I hands up? Baba ngenyawo. Wese bathethise nifika ngasikhatsini la. Nifika late enkonzweni. Bakanathisela lo. Yeah. Yakubu siyakhuluma. Yeah. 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 Hallelujah. Amen. Mangaliso kodwa ngiyashaya izandla nje. Mina ngiqala ukuzwa ngondodana lo wafuna abazalwane la behamba ngebhasi. Bethi abazalwane sinengane la engakwazi ukukhuluma, engakwazi ukusho lutho, ingane ithule isimungumungu, asazi ukuthi yakabani. Kanti ibona ibhasi ikhanjwa yagibela ebhasini yazozofika eplazini bethi ke manje asazi noma yaseplazini kodwa ke uma sithi haleluya nje lokho nje kukodwa kuyisimangaliso ngibona abazalwane sikhule kathi inkosi izibuye iqaqeke konke okubi amen nginilobele lokuba nazi nophilo omnjani kanjani obani ke bathi sesizoqala sitshela abantu into right ngofakaza utshela abantu ukuthi unompilo omnjani nabo bangakuthola umpilo omnjani uma bamukela igama yebo usizi lwakho lokho